Izwi lomzansi 98.0 the details. Alright, 14 after 8 emsakazweni wakhe Izwi lomzansi 98.0 isikhathi sethu ke sesilimele songena kuyona ke imibuzo engekudala Mageba kunjani asekubingelela bhuti yaphila njengoba namkhaphi ngiyaphila mfethu wena unjani no mina sibonge kakhulu mfethu wasibonge mfethu asibonga akekho ke namhlanje uZulu 2 eligama lakho selipopular uZulu 1 2 so mina ngavuma and treat so na kuscribe sakho kufanele ubhale ukuthi Zulu1 yes alright lenkulumo ungayithola na kwi channel yethu ku YouTube alright Izwi lomzansi sizoyifaka ke nakhona na kwi app yomsakazo Izwi 9 FM njomane ngikubingelele no Mageba cha njomane mfethu mina ngicela nje ukudlulisa ukubonga ngahambisa indodakazi yami ku Mageba ingekho right but now ngihappy kakhulu ngosizo engalithola nesineke sakho udokotela siyamangalisa from usibonakaliso Makhoba sendaweni ke yaseNtuzuma so pick up to you dokotela siyabonga hey inhle compliment yabonga kakhulu umsebenzi yabona isineke nje isineke phela abanye odokotela basuke bejahe nje ukuthi next akwenziwe ifile fast yabona then dlula yabona so no siyabonga kakhulu asibheke omunye ukuthi uthini ungasithumelela nawe siku open line bakuthi namhlanje ngamanye amazwi ungabuza noma imuphi umbuzo ofuna ukubuza kudokotela othinta ezempilo so ngokujwayelekile ke siba ulwesine lokuqala siba na open line because of isikhathi ke sike senze olwezine balandelana right so okay ngiyabingelela umsakazi kuyingozi kangakanani ukuba ke necancer yephaphu endidalwa yini and I know ukuthi why lo mlaleli ebuza nombuzo okay yesterday kunendaba evelile zika mama umama uZanele right oyifounder yama Crown ukuthi une cancer yephaphu you understand so I know ukuthi lo mbuzo lomlaleli oqhamuka lapho thukile umlaleli yes bese nje manje icancer nje in general wonke ama cancer ayingozi kakhulu ngoba ama cancer ngizothi carcinoma ayaspreada okay aqala endaweni eyodwa uqala ephashini qala ephaphini izoqhubeka kwezinye indawo emzimbeni so ayingozi kakhulu akhula ngokungalawuleki ngisho njalo so abale ahlupha kakhulu mfethu aphazamise quality of life and sometimes ayabulala futhi ukuthi asizwabambe esedlulile esephunyukile ngisho njalo esespreadile so ayingozi kakhulu icancer nje manje mfethu there is a family history ama risk factors enye yawo uma kukhona ufuzo emndenini like most cancers futhi then ukufaka ingcupheni enkulu wena ukuthi ube ne cancer ngenza example ukuthi uma khona cancer prostate ekhaya umuntu wesilisa nawe ezingane yokulowo mndeni skin so not just amaphaphu eyodwa but namanye ama cancers as well kwesinye isikhathi ke lifestyle eba nomthelela kwesinye isikhathi futhi uyaba ne cancer ungazange ube nama risk factors akhona ngezathe ehlukene eziningi so ke ihamba kanjalo but ingozi yes then mase pick up siyabona ukuthi stage bani then depending ku stage bese kwazi ukuchazela ukuthi ume kuphi nokuthi silindeleni going forward what we call a prognosis ngesingisi but ingozi nje cancer yakuthi unfortunately ingaphakathi sokuscreena is a bit difficult siyasibona sihambe kakhulu most of the times alright sawubona mqondo dokotela ngicela ke ungibuzele ku dokotela ngina 44 nginenkinga ngiphathwa ke isiyezi mangihamba nje endleleni ngisho ke kungashisi ngiye ngimeke cishe mhlambe noma 5 minutes bese siyaphela ngabe mhlambe sidalwa yini kodwa ngikutshela dokotela angikaze ngiyicheck iBP noshukela ngisize kodwa onginika part of the answer yes no nje mina akukho normal manje uba nesiyezi 45 usemusha lo muntu so uma sibheka isiyezi uma sithola into nesiyezi siyafuna ukubheka imbangela ukuthi yini so masifika nje ema room sicheck sizokucheck iBP sicheck ushukela sicheck amafutha and then makuthi asithola ukuthi senze namanye ama test ngaphezulu sibheka ukuthi inhliziyo i-right sibheka ukuthi nayo ingqondo CNS central nervous system i-right yini usually enye lezinto kusuke yona imbangela yokuthi ube nesiyezi even no salt emzimbeni maphazamisekile semhlawumbe ibuyisa nobe ne diarrhea kwaselahle kwehlo sodium kwehlo chloride kunyuka potassium obehla so ama electrolytes now they can cause that so kuyahluka then masithola imbangela even endlebe mayindlebe inenkinga they can cause isiyezi as well because it ne balance so we need to check lowo muntu ukuthi unani okuyimbangela esiyezi kuyena bese sitreat yona and then sitreat isiyezi alright but nje kuyinto serious le kuba nesiyezi ngisho iBP miphansi ngisho nje kuningi fethu yes alright sawubona njomane nodokotela ngicela ukubuza ukuthi kudalwa yini ubhlungu obuba sesinyeni if wake wahlinzwa ama ulcer
Okay, if wake wahlinzwa ama ulcer kodwa kwahlinzwa la ngasenkabeni ngiyabonga kakhulu. uMaZulu Sadams. Indaba ezithi imibuzo yakho yadida kancane kodwa le so wahlinzwa for ama ulcer uthi wahlinzwa la ngasenkabeni ngokusho kwakhe kodwa kuba bhlungu esinyeni manje usenepain esinyeni yes because now ngoko anatomy indawo ezihlukene zo2 yayo ngithi uyadidadida kodwa inhlungu ezansi umuntu osifana noma wesilisa ngimsa checkanga wesifazana into eyenza inhlungu what we call pelvic pains singaba zingasuka esinyeni into efana infection emchamo la UTI can give you ama pains cystitis even but also ungathola uzinhlungu emva ongezansi kwenkaba kanhlambe khona inkinga from your ovaries amaqanda idlenisa amaqanda ungaba neappendix evuvukela as well so ama fibroids can give you pains as well with bleeding so ukuthi uneinhlungu ngasesinyeni ngafanele thina nayo ezabezempilo sihlola ukuthi zisuka kuphi lezi inhlungu and then si treat ngendlela yakho kuthi a bit broad yes yeah but fanele simixemana I think the take home message uma sikuhlinza maso uyangidida because sihlinza more upper isisuthoba phezulu yeah kodwa mhlamba akuhlobene it's two separate systems yabo alright but bese nje akayisibhedlela simhlole sithola ukuthi imbangela 21 after 8 angibheke encingweni zami ku 0604807164 salela ke umsakazo ke wakho izwi lomzansi ezike sikhuluma naye udokotela ke uZulu siyakubingelela kunjani ngisaphila futhi sikhona ba ngixolisa baba ngifuna ukubuza umbuzo wami nje mhlambe u2 oqala ngifuna ukubuza kudokotela what the cause edala ama piles umuntu yabo because ama piles ayinkinga sekuyilaba sephumele ngaphandle into engiyenzile ngeke ngaya ku stressless ngathola omunye umuthi ngendlela ngoba uphuza wona lo muthi ngiyabona yabuyela manje ngifuna ukwazi kudokotela ukuthi yini engayehlisa uze mhlambe ngaqede nje straight because abang advise ngenze operation manje ngifuna ukubuza kudokotela ukuthi ingaba i-right yini noma ngiqhubeke ngisebenzisa imithi le yesintu noma ngenze njani okwesibili ngenze operation la unyaweni manje mangibheka ngicela bafake ama screws yabo manje ngihamba ngizubhlungu manje udokotela uthina ngazi khona enye operation ofana phinda ngenze yona ngazi kuthiwa ifuse ukuthi ngaba iphephile into ngaphinde ngiphinde ngibone ngikwazi ukuhamba kahle ngiyabonga boss sure thank you alright uzwile ukuthi uye lapha stressless so umuthi ke uyamsiza yabuyela but then ke ufuna nje ulwazi oluthe thuthu kuliya ama piles yeah no ama piles njengoba nakhona family history uba sencupheni if umndeni wakho unayo and also I diet has got so much to do with it so I think diet right high in fiber uphuza amanzi ukuze ithumbu lihambe kahle kahle umuntu omaphazi nje manje asubumlala isithombeni kuphuma itissue ngaphakathi yamajini ithumbu from the anus kuphuma itissue babomvu visually yopha futhi so ke i-diet is the cornerstone treatment but obviously because amaphazi kunezinhlungu then siyasikunikeza izinto ezothambisa number 2 asifuna into abe constipated because manje eqinile ifika izofuna ukuphuma nayo yonke into ngemumva futhi so i-diet balekile lesineze medication ezokusiza for inhlungu ngemumva now ama-piles yasiwa grade nje man if ukuthi aphumele ngaphezulu aphumele ngaphandle kakhulu ngizothi kakhulu just ukubeka i-point then siyasifuna ukwahlinza asikuthanda ukuhlinza if you can avoid ukuhlinza so makuthi medical treatment yasebenza si happy ku-right kanjalo but makuthi ayanele because kwamanye phula ngaphakathi ngabe sabuyela ngaphakathi all together kube nzima yes thothi amazazi aba thrombose tingathi aba negazi angathayopha then siyasifuna ukwahlinza lawo ayahlinzwa ama surgeon enziwe lesibhedlela for siwenzele theater because kubhlungu ukwenza operation yakho ama nerves maningi ngemumva so sekulalisa nje straight then bese beyakuhlinza ngendlela so uma unama piles uba nane inkinga yokuyendlini encane yes asifuna kuba bhlungu amendlini yes ufuna ukuthambisa unumber 2 ukuze kube lula ungastrain yes endlini encane so uma kuthi i-surgeon lethe akayohlinzwa isho iqinisile because they are trained vele ukwenza lo msebenzi yabo sadinga kuleso stage yes then le orthopedics uma umuntu ephule nje man depends uphuke kanjani uthi uthambo liphuke into pieces noma liphuke endaweni ehlambe iqakaleni kuyenze sifuna ukuthi silungise sithi orif la khona sivula bese sifaka upin or plates kanjalo so shiye phakathi usually makuyingane because ingane seneminyaka eminingi to live iyawufaka uplay lezo into engishoyo then emva kwesikhashana abuyele theater senziyokhishwa futhi ngoba semncane got many years to live nale foreign body emzimbeni but uma usumdala usually siyasufaka upin or plate but singabe sawa keep sure so ke siyafuna ukufollow up and see ukuthi right in khamba kanjani so i-orthopedic surgeon will do that so uma kusudala ukuthi no kunesidingo sokuthi ayikhishwe should khonto ephatheka yenze ukuthi fana ayikhishwe so alalelo umyala dokotela and then they can follow up ukuthi kuzophola futhi nakho kabusha yes abantu abaningi bahlala nabo for life bakabe nankinga
Alright, ngiyabingelela njomane studio nodokotela. Uyazi ukuthi ingane yami ina 10 years. Alright? Ihlushwa umangozini. But into engixaka ubaba wakhe uthi hayi, ufuza ubaba umncane wakhe. So ngithi angibuza ukuthi abukho nomngozi lapho. Yeah. Yeah, epistaxis mangozini ngesingisi. Ukopha ngesimanje manje as a general rule. Ukopha whether ophe ekhaleni, ophe emlonyeni, opha ngemumva unless more period front as well muchama ukopha nje akukho normal and fanele sithole imbangi kufanele sikuhlole sibheke ukuthi yini imbangela enza ukuthi wophe so ngopha kwakhe ekhaleni kwenzeka kanjalo akukho normal so sidinga ukuthi ubone doctor ENT ngoxa ku GP uzokudlulisela ku ENT senza ama test ukubheka ukuthi ekhaleni so buka ngaphakathi senza namagazi as well ngoba ne bleeding disorder mhlawumbe ama place awekho right or mhlawumbe ama clotting factors awekho right sikhulume ngehemophilia not so long ago so uvela ukuthi wophe emakhaleni so masenza ama test so wazi ukubheka ukuthi is it a structural problem ekhaleni or amagazi angekho right la wenza ukuthi open njalo bese sitreat imbangela but akukho normal angasho kurun in the family vele ama disease can run in the family as well bese kube ngathi ku normal akukho normal akufanele kwenzeke. Alright, you know lo mbuzo lo engizobuza manje Makebe I don't know but I think ngizomela siudlulisele ku no kudokotela uCaba. Oh okay. Right? Yes. Sike saba naye phambeleni uCaba. Cishe mhlawumbe uzomela siudlulisele kuyena. Njengoba ngiyabingelela kona nodokotela. Ngicela ukubuza la nginengane yomfana ine Down syndrome. Inkinga yakhe uyaziluma indebe zomlomo uneminyaka u17. Ngabe lokhu kujwayelekile yini? Yeah, ama levels e down or ama ngizothina ama grading or scoring. So ezinye impawu kuyenzeka zenzeke kubona. Yabona. Yeah, kodwa mhlawumbe sidlulisa ke uCaba. Yes. Alright, sure. Umsakazo izilo mzansi 90.0 ohlelweni lakho ke imbizo kumsakazo wakho wazoke izingxoxo. Okay, angibhekena kuma voice notes ukuthi khona khamba kanjani sawubona. Ngibingelele umsakazo umxolisi ukhona nomfana ndabandaba nangisemlazi. Ingane yami sacela ukubuza kudokotela lapho ukuthi ingane yami inesitsaka la ezinyweni manje ayisithandi lesitsaka lesi kade nezingane esikoleni ziyayichwesa ngazo izithi ingane kakhuzwane manje yabona ehlukumeza ingane yami lento leyo sike yacela ukuthi ngivale ngezinyo le-gold sliver yini nganqaba ke mina ke manje siqhamuka neplan ukuthi angifake lento ezingcingo lezi ke ngibona ifaka abantu ithi yona iqondisa amazinyo le yanto le yabaqoqa manje anginalo ulwazi olugcwele ngaye angani umuntu odokotela ngangichazela ngale yanto le nokuthi ayinabo yini ubungozi uma ngabe ngizoyifaka ingane yami ukuthi ilungise isimo samazinyo ayo ngoba inesitsaka sikhulu impela nje sona manje ayisithandi. Okay, sabonga kakhulu. Uyazi ukuthi nengizola ngizwa i-peer pressure. Yabona ngizwa nje peer pressure but ke I understand but I understand ngase society nomzali but nje umntwana yes but nje kumzali there is peer pressure no kumntwana yes kune peer pressure khona sure kodwa strange yazi itsako lihle exactly yeah kodwa ke I guess ikhathi ziyashintsha yes ngoba sorry why ngithi kune peer pressure uyabona mangasathi umzali no angifuni ufaka izinyo legolide right angifuni uyofaka ama brace into engizoyenza sohamba siyosigcwalisa lesikhala ngezinyo uyabona nje kuba ngathi nje unezinyo nje understand sifaka ikubizwa ngani feel noma yini feel noma exactly mancane abathu bese kuthena uzovuma. Sure, interesting. Exactly. Yeah, no umzali ngiyamuzwa worried namfethu but ama intervention afuna ukuwafaka ngibona azomshonisa emuva. Ngoba ama braces sofasa umqondisa amazinyo. Ila mhlamba aphumile or mhlamba isikhiphele uze ulayini uhambe ngendlela. So ngeke usize ukuthi uzovala le gap le just treatment la i wrong for the condition at hand angisho njalo. So but mefuna information kahle ngokuphelele akabona i-dentist. I-dentist bona uchwepheshe bamazinyo bazokwazi bamkhosha ukuthi yipi into engaba best for the issue at hand kodwa mina makuthiwa ngiyenza i-decision na for umzalo or for ingane ngakhetha ukuthi ngilidedele itsako lengane libe nalo nje it's normal it's natural lihle futhi from where I'm standing and then again sibona kodwa ngayibona i-dentist izomkhosha kahle ngendlela kuyiyona yona. Alright, umsakazo nakho izilomzansi 90.0 ngenxa yesikhathi mhlambe angahlamba ngakwazi ukuputshisa nje just one esifundayo la
Alright ngibingelele nje man nodokotela ngihlushwa ke ukukhwehlela okungapheli ngaya ke esibhedlela ngathola ukuthi ke iphaphu lidemejekile manje ke sengihlezi ke ngikhathele ngiyashesha ke ukukhathala noma ke ngenza into encane sekuze ke kufike la ngiphelwa khona ke umoya mangisendaweni ke evalelekile ngicishe ngiquleke ukubuyazi. Yeah. No umlaleli siya kenza nje man. Usually not only ke but siyakubona khuluma ebadeni bene TB whether one or more than once. Thothi iphapula limala kakhulu sithi bronchiectasis igama laleyo sosifo. Yeah. So abanye depend ukuthi kulimala kanani vele enye impawu zoba khona ukuphela umoya. Abanye bani be right around you. Yeah. Iphaphu lakho alizowazi manje wenza le exchange ejwayelekile phakathi komoya negazi ngendlela ejwayelekile. So baba ne shortness of breath abanye makuthi khona kakhulu ugcina banize oxygen as well. Ukuthi une home oxygen. Yes. Yeah, so sikulindele depends how much tissue ekhona kwephashini esasebenza ngendlela. Siyasibona le King George labantu abaninkinga enjalo by the way. So I hope usexhumene ulinkiwe vele ku care as ngithini uxhumene nesibhedlela as is ukuze kwathi asizakale the best way angasizakala ngayo but yes bayalapheka siyastreat imbangela but sometimes uthi tissue kusilimele vele you can't recover leyo tissue so kuphela umoya kujwayelekile as uphawa libonayo insuku zonke. Alright, asiqhube next week le open line Magebe ngenxa ukuthi ke imibuzo ihlezi iminingi so kum kanjani sikuthola kuphi kanjani? Oh yeah. Sika mashu ka wise man etolo inamba yocingo 073 849 1199 if ngaphinda 073 849 1199. Alright, lungile Magebe omkhulu siyabonga kakhulu. Isikhathi dliwe inje. Uyabona? Yeah. Siyabonga kakhulu.